Ucansi luyinto ebucayi kakhulu, but thina sabantu asik-understand futhi asikuboni ubucayi bocansi noma bokuya ocansini nomunye umuntu. Kungabe uwumuntu wesilisa, kungabe uwumuntu wesifazane. Indlela yokuthi ubone ukuthi lubucayi, kumele ukuthi u-authorize ukuthi uyocansini nomuntu before uye naye. That's how serious it is. Ukube kuthiwa bekungayona into eserious, ngaba ukho umgomo othi before uyocansini kumele u-authorize. U-authorize kanjani na? Ngokuthi muyinsizwa uganwe, muwumuntu wesifazane ugane, kuyima uya ocansini nomuntu o-authoriziwe ukuthi uye naye ocansini. That's how serious it is. Ukube lalo umdlalo sasingeke sibe khona isidingo sokuthi kumele kube umuntu enishade naye enziwe ocansini naye. Other than that awuvumelekile. Yabo? So thina ke bantu besilisa nakubantu besifazane asikuboni ukuba serious kwalento ekuthiwa ucansi, and sithatha noma kanjani, and sicathi umdlalo. Yabo? Unfortunately sesiphila esikhathini esibi kwiSodoma neGomora, la khona into embi yenziwe ibe yinhle, into enhle yenziwe ibe yimbi. Yabo? Ukube kuthiwa abantu besilisa balithatha serious indaba yocansi, yokuyocansini nomunye umuntu, ngaba bekho abantu besilisa, ngaba bekho abantu besilisa abambelala bamithise bashiye kanjalo, abahambe beshiya kukhalo ebongweni nasemzini yabantu ngenxa yokuthi kuleso sibongo bebeyitshela ukuthi ingane yabo izoba nekusasa elihle, izoba into ethize, iwukukhanya, iyingilosi, afike nazo ngcolisa kulowo muzi ashiye kanjalo. Ukube kuthiwa abantu besilisa abahlonipha ucansi, ngaba bekho abantu besilisa abadlwengulayo. Ukube kuthiwa abantu besilisa abahlonipha ucansi, ngaba bekho abantu besilisa abalala namakhosikazi abantu, abanye baze babulawe, bafele emanyaleni. Ukube kuthiwa abantu besifazane abahlonipha ucansi, ngaba akekho umuntu wesifazane olala nomuntu wesilisa ngenxa yesavana nje, ngenxa yotshwala nje, uvuma ukwenza into enkulu kangaka, into o-authorizewayo ukuthi le before uyenze kumele kube ukuthi nihlanganisiwe ngokukaNkulunkulu nangokwethongo. Kuyimani yenza lento leni, not ukuthi nginqatshiwe, but ngoba asikwazi ukujula kwalento ekuthiwa ucansi, sithatha noma kanjani, siyenza noma kanjani. Kodwa into ebuhlungu ukuthi njengoba kuyinto ejulile, there is always consequences. Hlezi kuzoba nomvuzo wokul-undermine lento ekuthiwa ucansi, hlezi kunomvuzo. Yabo? Kokunye kushayeka iy'ngane zikhule zingenababa nama, zingena-family structure ehlelekile, ezinye zikhule zine-anger. Yini? Abantu abathatha kancane ucansi. Zikhule zine-anger, zinenzondo, yabo, towards society. Yabo? Kuningi okwenzakalayo ngenxa nje ukuthi sishawa ukuthi asifuni ukuhlonipha ucansi. Abantu besilisa, they have been reduced into ukuthi ngisho abantu besifazane bayazi ukuthi mebefuna i-attention yabo kumele ukuthi barevile, baveze amathanga, baveze ngoba they know how weak abantu besilisa they are, ngenxa yokuhlezi belangazelela ucansi. Ilona elibakhontrolayo, akusibona abalikhontrolayo. Ngizocela ukuthi sibuke le video efundisayo ngezinto mhlawumbe sike singayinaki ngenxa yokuthi sike sijaha ukuthi mubona umuntu wesifazane nje kumele ukuthi ulale naye. Mubona umuntu wesifazane nje wazi ukuthi into yokulalwa nje. Kanti kunezinto ezama-side effects, kunezinto ezikushayayo nawe umuntu wesilisa kakhulu. Ngizocela ukuthi sibuke le video le, siyabonga kakhulu. Uyazi labafowethu laba abathanda kakhulu ucansi, kangangokuba ucansi baze balwenze i-medium of exchange, especially
kuma-work areas la khona uma ngabe kumele uthole i-promotion kuthiwa kumele ubheke phezulu, noma uma ngabe ufuna ukuqasha uthi uya-aplya bazorelate abantu besifazane uthi uya-aplya kuthiwa kumele ubheke phezulu. Size kulaba abadlwengula abantu, size kulaba abasematshwaleni abavela umuntu nje ngokuthi usephuzile utshwala behlele ngezansi kumphambili usefuna ukulala nosisi lapha emva kwamathoyilethi. Bonke nje laba abantu abathanda kakhulu ucansi, you know, kangangokuba baze bethi njalo uma ufuna i-favor, what's in it for me? Kukhona abantu abanjalo and siyabazi bafowethu, izwe linje ngenxa yabo. They believe ukuthi uze bakusize, especially uma umuntu wesifazane kuzomele balale nawe, those type of people. Ngiyabazwela labo bantu futhi abayithandi laba bantu. Uyazi ijulile indaba yocansi. Uyazi uma unga-understanda noma laba bantu laba uma benga-understand ukuthi luyini icansi usuke wenzani uma ufaka ukhipha laphana. Labo bantu futhi uyazi umuntu ose-understand i-sexual energy u-selfish ngesidoda sakhe, and ngiyazi ukuthi basebancane kabi abantu abanjalo. Angeke mfethu uhambe ulala. In fact, uma usu-understanda lento ye-sexual energy uyaqala uyizonda i-sex because usuke ubona ukuthi uyilimaza kangakanani. Uyazi la bantu laba benza lento ne basuke beyitshela ukuthi kuzuza bona. Uma lo sisi ethi uzofuna umsebenzi, lo sisi ngizothi mina akangivulele bese ngimnika le position, uyitshela ukuthi wena uyazuza, uyalimala. Mhlawumbe lo sisi wakhe isisu, mhlawumbe lo sisi unesinyama, mhlawumbe lo sisi unelumbu, mhlawumbe lo sisi u-HIV, mhlawumbe lo sisi une-STI, mhlawumbe lo sisi waphuphunyelwa isisu noma wasichitha, mhlawumbe lo sisi uney'nkinga zakubo futhi uhleze nazo umuntu iy'nkinga zakubo zolibofuzo. Uthi umuntu onamashwa, umuntu onamabhadi, wena ngawuthi uqhanyelwe ukubuthe konke lokho. Uyacabanga ukuthi wena ngonyaka manizoqasha abantu mhlawumbe enkampanini, mhlawumbe ngizoyithola seniqasha abantu nje mhlawumbe abawu-8. Uyabona ukuthi wena uney'nkinga zabantu abawu-8 ngesimanga sokuthi awulwazi ucansi ukuthi luyini. Abantu abayazi lento ye-sexual energy nocansi bayazi kahle into engikhuluma ngayo, abahambe lala noma bani. Uma kumele balale khona abantu besilisa abayaziyo lento, you know. Khona abantu besilisa abayaziyo lento, ubabona ukuthi bayithibe, bayithoba, bahambe lala noma bani. Uma kumele alale nomuntu wesifazane uyacabanga jule, especially laba abakwi-celibacy. Uyacabanga jule because we understand ukuthi sengibe kwi-celibacy for 3 months, nakho lokho kwentombi ngathi kuyangiqathakela. Ngeke ngimane ngivele ngiphushe ukuqhanyelwa, ngizoke ngithi kumhlola lo sisi ukuthi uyisemanjani before ngimnike i-energy yami, because i-energy yomuntu iyahlala emzimbeni. Futhi ngizama ukusho ukuthi umuntu umena lezi iy'nkinga engiyishoyo wena ulala naye wayithatha, ziyothatha 10 years ukuthi iphele emzimbeni wakho. Uyafunani wena ukuliba ucontrolwa iy'nkinga zomunye umuntu? Konke okwenzeka kuye kwenzeke nakuwe. Uma ukuthi umuntu ohlezi ethakathwa nawe uthakathwa, uma ukuthi umuntu onesinyama onesigcwagcwa ozondwa abantu nawe uhamba uzondwa abantu. Awuyazi kodwa wena lento uqhanyele, ngifuna ukuhambe, ngifuna ukufaka, what's in it for me? Ukhona umsebenzi, bheka phezulu ukuze uwuthole. Uyitshela ukuthi wena uyazuza ngokuthi ulalele nalo sisi, uyalahla mfowethu. So ngisho ukuthi if lolu lwazi labantu bebelwazi, yabo nje, if lolu lwazi sonke siyalwazi, njengoba ngibabalile bonke labantu nalaba abadlwengula abantu
ngabe bafethu ucansi siyanciphisa, ngabe siyalizonda manje ucansi because ubuzo-understand ukuthi awu, kanti lento yocansi ayisingakho nje ubumnandi, inge-energy. Inge-energy ayisingabo ubumnandi. Ubumnandi buyi-illusion, ubumnandi bocansi. Bayithola kanjalo phela abantu izifo. Uyabona? So, hey, I wish ukuthi ngokuhamba kwesikhathi labantu bengafundiseka ukuthi kahle kahle i-sexual energy iyini. Ukushintshashintshana nge-energy. Kusho ukuthi mina my energy yami ingcolile, nguwumuntu wesifazane, ngithi ngizo-apply enkampanini yakho, uthi wena ngibheke phezulu ngoba ucabanga ngokuqhanyelwa, uzoyithatha konke ukungcola kwami, konke mfowethu, konke. Anti uqhanyelwe wena, awuyiboni njenge-sexual energy, uyibona ngokuthi uqhanyelwe njengamanje bafowethu. Yazi sizofika, ngiyakhululeka ukuthi isikhathi sigijime sifike la khona sizoqala siyazi incazelo yangempela ukuthi luyini ucansi, senzani uma senza ucansi, ukuze abaningi bethu bezoyeka ukuhambe befaka nje phambili yabo, bezoyeka ukuhambe bedlwengula abanye abantu, bezoyeka ukuhambe besebenzisa i-sex as a medium of exchange bafethu. Uyilimaza wena, awulayi lo muntu osukuyenza kuye lo nto, uyilaya wena, ngoba njengoba ufaka into yakho laphana, konke ukungcola uyakumunca. Ayisuka